hlala phansi. Phansi wohlelo Comrade Nobhala ubuholi bombutho wabahlali bonke ubuholi bukazwelonke izinhlaka zombutho zonke omama intsha yabahlali obaba umkhandlu wosihlalo imibutho ekhona phakathi kwethu Amadiba Crisis Committee, Rural Women's Assembly, Inyanda Land Movement, Cry of the Excluded, Congolese Solidarity Campaign, Comrade from Uganda, Ubunye bamahostela, Comrade Ngenge, Comrade Mvuzo, Reverend Mavuso, abaholi bonke abakhona kuleli tende, abaholi bezenkolo, abomdabu, induna mazikhona, sikwadukuza la kubekwe khona ilembe eleqamanya amalembe ngokukhalipha idlinza lakhe libude buduze nale ndawo yalomgubho wanamhlanje. Bahlali sihlangene ngosuku olubi kakhulu, usuku lapho sisemanzini, usuku lapho silahlekelwe uComrade uVusi Zweni, sebeke basho abaholi ngaphambilini. uVusi ubengusihlalo wobunye bamahostela eyilunga eliqavile nebeyingxenye yokwakhiwa kombimbi olusha olubizwa ngeDurban Coalition, ubeyi-founding member yeDurban Coalition. uVusi omunye wabaholi abakhaliphile, bese kuthi masezime emthumeni aqhamuke namasu namaqhinga. uVusi omunye wabaholi abayingcithabuchopho embuthweni wasekuhlaleni, simbiza nge-organic intellectual, ubesonhlakanipho. Ayakhala kakhulu amalunga eDurban Coalition, Comrade Ngenge, ngokuhamba kukaComrade uVusi. Senze umsebenzi omkhulu abantu baseThekwini, KwaZulu-Natal nabantu bezwelonke bashaqekile ngokudlula kukaComrade uVusi emhlabeni. Umsebenzi abenawo ubumkhulu kakhulu. Niyazi ukuthi amahostela adume kabi ngodlame. Bekwazi ukuthi mawufuna udlame ufuna impi ihamba yehostela. Mawufuna inkabi ezokususela usambathi kufanele uye hostela. uVusi ube omunye wabaholi ebebelwela ukuthula nobunye ehostela. Njengoba negama lobunye bamahostela lizichaza, bafuna indawo yamahostela njengoba usekela sihlalo eke washo, ibe indawo yenhlonipho, ibe indawo enesithunzi, ibe indawo yokukhulisa abantwana, ibe indawo yemindeni, kungabi indawo yemgulukudu nendawo yokufuya inkabi. uVusi uhamba emhlabeni ebesebenzela ukuthula nobunye kubunye bamahostela. Sithi ke bonke abalahlekelwe ihlobo zabo, ukubandakanya nosekela mongameli wombutho ubaba uBonono, na wonke amajola ahlele emanzini, umndeni wakamaphela, neminye imindeni nezihlobo zabahlali basemjondolo abalinyelelwe, sithi uNkulunkulu abakhumbule, uNkulunkulu abaqinise nangalesi sikhathi. Sithi imindeni yabo, umndeni kaVusi, imukele, ithole ukududuzeka. Namhlanje akusilo usuku lokujabula bahlali.
kodwa usuku lokuzila nokukhathazeka okukhulu. Usuku lapho izingqalabutho ezazilwela lelizwe nazo zingakutholi ukuphumula kobandayo lazilele khona, ngoba usuku lapho imizamo yazo yonke yokuzinikela kwabo ukuze lelizwe likhululeke kuphendulwe ihlaya washaywa indiva. Ngakho-ke namhlanje siqonda kabanzi ukuthi kunabaholi izingqalabutho ezafika ngaphambi kwethu zilwela umzabalazo nempilo engcono. Kuyiqiniso ukuthi mabengavuswa namhlanje babuzwe ukuthi engabe lokho enikubonayo eNingizimu Afrika ilokhu enanikulwela na. Asingabazi ukuthi oThabo obaba uThambo, abo Steve Biko, abo Winnie Mandela, abo Ruth First, uma bengavuswa namhlanje bebuza ukuthi engabe yikona yini lokho enikufuna eNingizimu Afrika, inene bazothi akusikho lokho esasikulwela. Imizamo yethu yonke lezithukuthuku zethu zonke zishaywe indiva. Indlela esigubha ngayo lolu suku asiqondile ukubukela phansi imizamo yamaqhawe enkululeko yalelizwe, kodwa ukuveza ukuthi akusikho lokho esikubonayo ayekulwela. Kuyiqiniso ukuthi uma kungathiwa iyavuswa namhlanje, angadumala kakhulu ukubona abantu besahlala emkhukhwini, bempintshene emahostela, benganakwanga ezilalini, bengenawo amanzi, izinkonzo zingezi kubo. Bangadumala kakhulu ukubona iningi elingaka labantu base-South Africa bengasebenzi, bebhuqabhuqwa indlala nosizi, ngoba akusiko lokhu ababekade bekulwela. Abanye baya entilongweni, baya ejele, bezabalazela ukuthi mina nawe nabantwana bethu nezizukulwane ezizayo zi-enjoye inkululeko, the real freedom. Ngakho-ke sekuphele iminyaka eyama-32, 32 years, izwe kuthiwa lathola inkululeko. Kuyiqiniso elingephikwe ukuthi asikhululekile kuze kube namhlanje. Ngakho-ke usuku lwanamhlanje luzothi inkululeko ayikho, kuze kube kukhululeka abantu abahlala emkhukhwini, kuze kube kukhululeka abantu abahlala emahostela, kuze kukhululeke abahlali basemaplazini, kuze kube ukuthi nabahlali basemakhaya nabahlala emafletini uqobo bathola inkululeko yangempela. Namhlanje asinasizathu sokugubha lolu suku ngaphandle kokutshela izwe nomhlaba kanjalo nohulumeni ukuthi asikhululekile. There is no freedom for the poor. Inkululeko ngaphandle kwemhlaba iyihlaya. Inkululeko ngaphandle kwezindlu ezinesithunzi iyihlaya. Inkululeko ngaphandle kwemisebenzi ekhokhelayo iyichilo. Inkululeko lapho isizwe sibhuqwa ububha nendlala kuyichilo. Inkululeko lapho ulusha lethu lubhuqabhuqwa izidakamizwa, utshwala, lilahlekelwa yithemba ngempilo engcono kuyihlazo nechilo. Asinasizathu sokugubha usuku lwenkululeko ngaphandle kokuthi namhlanje sisazozwakalisa ukuthi sekuphelele iminyaka izwe alikakhululeki. Asikwazi ukuthi sikhululekile sisaphelezela insizwa embi entathu ezihamba ngama-blue light nosomabhizinisi beya ey'tedium bethi bakhululekile bese sithi nathi sikhululekile. Asikwazi ukuthi sikhululekile ngoba naku sinikezwa i-t-shirt yamahhala, sanikezwa nokudla kwamahhala bese siyakhohlwa bese sithi sikhululekile. Asikwazi ukuthi sisakhululekile sisaphunga omaskito emjondolo sidliwa zimpuku. I-freedom enjani engenawo umhlaba? Omunye ujabuliswa iplate alithola namhlanje,
angacingi ngekusasa ayitshela ukuthi ukhululekile. Bashilo abaholi ngaphambilini ukuthi bazofika osopolitiki nejumbana zokudla. Bese siyakhohlwa sijabuliswe ukudla kwamanje, sikhohlwe ineminyaka emihlanu nekusasa elizayo. Phathi wohlelo njengoba siyingxenye ye-Union Against Hunger, ucwaningo liyaveza ukuthi abantu abaningi eMzansi babhuqwa yindlala, balambile. Ngeshwa bakubona kuyihlazo ukubika ukuthi balambile. Kunabahlali abalala bengazi ukuthi bazodlani. Kunabahlali olishona nje ilanga abazi bazophekani. Kunabantwana abangazi ukuthi bazolala bedleni. Kuyiqiniso ukuthi abanye babantwana bethu esibakhulisayo baphethwe izifo ezihambisana ukudla okungenamsoco. Bese abantwana bethu baphila bakhule impilo abnormal. Bantengantenge bangakwazi ngisho ukucabanga, bangakwazi ngisho ukuconcentrate esikoleni. Sibe sazi ukuthi kuneyinkampani ezikhonda zeyinkampani efana no Shoprite, Checkers, efana no Woolworth ezichitha ngisho ukudla. Njoba isizwe silambile kunokudla okuchithwayo. Kungabi indaba zalutho. Yingakho ke namhlanje sizothi asikwazi ukuthi sikhululekile uma kusenabantu abalala bengadlile emiphakathini, libe izwe liproducer ukudla okungashe kunele wonke umuntu. Sithi ke namhlanje kuyihlabathi kwizwe lonke uhulumeni akayibukise le ndaba, ashaye imithetho ezonyanzelisa iphoqele omasipala, inhlaka zikahulumeni zonke kanjalo neyinkampani ukuthi zingakulahli ukudla abantu belambile. Phathi wohlelo izinhlekelele ezidalwa ukuguquguquka kwesimo sezulu esiholela ezikhukhuleni, ukushisa ngokweqile kanjalo nokusha kwemijondolo nemililo yoqubula idala ukukhathazeka okuyisimanga emiphakathini yethu. Sithi uhulumeni akaphuthumise imithetho evimba izimboni ezinkulu namazwe acebile asifaka kule nkinga yokungcola komoya nokuholela ezinhlekeleleni esibhekene nazo kumanje. Bese ephuthumisa uqeqesho emiphakathini yethu ukuze sikwazi ukuhlangabezana nokubhekana nezinhlekelele ngokwethu njengemiphakathi. Singalindi amathonsi abanzi, singalindi abantu abathunywe uhulumeni amathimba abo asuka endaweni ezikude zithi zizosihlangula, angabe siyakwazi ukusihlangula endaweni esiphila kuzo. Phathi wohlelo kulonyaka sibhekene nengwadla entsha lapho uhulumeni wobumbano, Government of National Unity, ubuyisela emuva okwakuzuzwe kanzima intando yeningi. The gains of our democratic dispensation are being reversed by the Government of National Unity. Phathi wohlelo uhulumeni okhona njengamanje ubuyisa umthetho wobandlululo owawushawe uhulumeni wobandlululo, lo mthetho obizwa nge-Prevention of Illegal Squatting Act ka-1951, Act number 52. Umthetho lo wawushaywa uhulumeni wobandlululo ngo-1951 owawubizwa nge-Prevention of Illegal Squatting Act. Lo mthetho wawufudula abantu abamnyama ngendluzula emadolobheni ngaphandle kwegunya lenkantolo, ukuze amadolobha azoba awabamhlophe kuphela. Sikubonile la kwaDukuza, la umasipala walenginqi ufudukisa abantu bakithi abamnyama kuleli dolobha ukuze iBhalitho kanjalo neStenga sibe amadolobha abantu abamhlophe, noma kube amadolobha wabantu abacebile.
Namhlanje phathi wohlelo sithuke kwaphela nasozanweni ukuzwa umphathiswa wezokuhlalisa kwabantu umama uThembi Simelane ememezela umthetho sivivinyo ofana nalomthetho wobandlululo ka1951. Kusho ukuthi izwe selicebe ngokwanele, uhulumeni usefike ekugcineni kokucabanga kwakhe, useze usibuyisele emuva, ubuyisa imithetho yobandlululo. Umthetho sivivinyo omusha ubizwa nge-Pies Amendment Bill ka-2026. Lo mthetho omusha bahlali enisazokuzwa ngawo cishe senimbonile nobhala umbutho ikhathi eziningi ku-television nakwabezindaba ekhuluma ngawo. Sisenomhlaba namhlanje sisahlala ezindaweni esikuzo ngenxa yomthetho okhona njengamanje obizwa nge-Pies Act onqamulela i-Prevention of Illegal Eviction from an Unlawful Occupation of Land ka-1998. Nakuba sisahleli la eShaka's Head, nakuba sisawina ezinkantolo yingenxa yalomthetho obizwa nge-Pies Act. Uhulumeni sekumphathe kabi ukuthi mihla yonke masiye enkantolo abahlali basemjondolo neminye imibutho ifike iwine enkantolo, kuvikeleke ukuchithwa kwabantu, akhuseleke amakhaya abahlali, nemhlaba sikwazi ukuyiwina ngenxa yalomthetho okhona obizwa nge-Pies Act. Namhlanje uhulumeni okhona wobumbano oholwa yi-Democratic Alliance uthi lo mthetho owenza kube lula ukuthi abahlali bawine enkantolo fanele uchithiyelwe, uqedwe. Bahlali aningizwa. Uhulumeni okhona uthi leli hawu eselisebenzisayo ukuvikela ukuchithelwa kwabantu awususwe lo mthetho ukuze kube lula ukususa abantu ngendluzula, ukuze kube lula ukuchithela abahlali, ukuze abahlali mabeye enkantolo bafike bangawini, uthi lesi sikhali esinamakhaya ngawo namhlanje asisuswe. Lo mthetho ukwenza kube yicala uma uke waphasa, njengamanje usabizwa ngomthetho sivivinyo, ubizwa nge-Pies Amendment Bill. Ibhili umthetho ongakaphasi obizwa ngomthetho sivivinyo. Usubekiwe lo mthetho sivivinyo okumthethwana ongakaphasiswa. So ithi into uma ungalinge uphase lo mthetho ba uphasise, kusho ukuthi kuyoba yicala ukuba nombutho ovikela abantu njengabahlali basemjondolo, njengoSeri, njenge-Lawyers for Human Rights, njengawo wonke ama-organization afana noNdifuna Ukwazi ne-Foundation for Human Rights. Kusho ukuthi kuyoba yicala ukusebenza kwalama-organization alwela amalungelo abantu. Uma ungalokotha uphase lo mthetho, kusho ukuthi uku-organize kuyoba yicala. Okusho ukuthi abahlali bonke abaqashwe njengo-national organizer, provincial organizer or coordinator ofanele bayeke ngokumsebenzi wabo awusekho. Ngoba the moment be-organizer, be-coordinator, kuzobe sekuba yicala. Uma sifika eMbalenhle sizoqokelela ama-personal circumstances abantu, kuyobe sekuyicala lokho siyobe sesiboshelwa ukuthi sizonyula, sizovikela abahlali baseMbalenhle ababhekene ne-eviction. Njengamanje omasipala bajabule bafile bahlali, balindele lo mthetho ukuthi uphase ube umthetho. Ningizwe kahle. Ihawu ebesinalo siyaphucwa lona ukuze sisale sinqunu, ukuze makufika izitha, kufika izikhukhula, singakwazi ukulwa.
ngakho ke sinomthwalo omkhulu bahlali wokuthi kusukela namhlanje as in like now sifanele silwisane nalomthetho obizwa ngePies Amendment Bill ka-2026. Phansi Pies Amendment Bill, phansi. Phansi ngokuchitshiyelwa komthetho iPies Act, phansi. Phansi ngohulumeni wobumbano, phansi. Phansi Government of National Unity, phansi. Sinomthwalo omkhulu bahlali esibhekene nawo ngoba uma lo mthetho uke waphasa leyo nto ithetha ukuthi umntwana wakwenu osezilalini othi ngonyaka ozayo ngiyeKapa, ngonyaka ozayo ngiyeGoli, ngonyaka ozayo ngiyeThekwini ngiyofuna umsebenzi okanye ngiyofuna izikole, kusho ukuthi sekuyoba icala ukusuka ezilaleni uyofuna imisebenzi emadolobheni ngoba kaloku awuzoba nayo indawo yokuhlala apha emadolobheni uma ungenayo imali. Lo hulumeni uyasithuka, lo hulumeni usibukela phansi, lo hulumeni ureversa what was to be the gains of our national democracy. Umthethosisekelo wezwe lo hulumeni uyawurabisha. Uhulumeni obuholwa yi-ANC wawuphambili ekutheni kushaywe le mithetho esivunayo namhlanje. Ngalesikhathi bengakabi nayo imali, bengakabi rich, babefuna sikwazi ukuthi siye emadolobheni, sibe namakhaya emadolobheni. Ngoku sebenemali, sebevumelana ne-DA ukuthi abantu abamnyama abagcwele emadolobheni bayinonsense, bangcolisa amadolobha, fanele kushawe eminye imithetho ezobanyanzelisa ukuthi babuyele back emakhaya bayobhuqabhuqa usizi nendlala. Sibhekene nengwadla, abahlali bangizwisise ngoba uma lo mthetho okwaphasa kofanele siwavale namahhovisi abahlali ngoba kaloku umsebenzi wethu kuzoba yintoni masingasakwazi ukuvikela. Njengamanje umthetho osuwinisa enkantolo ubizwa nge-Prevention of Illegal Evictions from Unlawful and Unlawful Occupation of Lands Act ka-1998. Ngoku bathi lo mthetho is too good for the black people. Ngoku bathi lo mthetho is too sweet for abantu abahlala ematshotshombeni. Fanele bawuchibiyele into a new amendment bill. A bill ezokwenza ukuthi uku-organize, ukuvikela abantu abampofu kube yicala. To a point ukuthi uma sike sabonakala sinivikela sizochargewa sibekwe icala sibhadle iminyaka efinyelela eminyakeni emihlanu noma sikhokhe ifine ka-2 million ngokuvikela nini. Uhulumeni uyawubasa umlilo manje uthi sesi-right umuntu akahlale la ekhona, okusho ukuthi bahlali la sikhona sizokwazi manje ukuthi basuse ngaphandle kwegunya lenkantolo. It will mean ukuthi for them to evict us they will need no court order. Abazonyanzeleka ukuthi baye enkantolo, bazothumela amapolisa afika adubula abantu kube ukuthi sekuphelile izinkantolo azizukwazi ukusivikela ngoba kaloku sekumthetho ukuthi basidubule. Bathi sesiwine kakhulu. Uthi uhulumeni simumi la emqaleni. Ukhathelwe ukuhlulwa abantu abangafundanga iqhaza zasemjondolo ngenxa bePies Act. Yingakho bethi fanele bayichibiyele bayi-amende so that izovuna bona. Sifanele ke silwisane nalomthetho. Maduze nje sizolontsha i-campaign bahlali esizophikisana ngayo nalomthetho.
sizoyilwa kunqamuke izingalo. Sizoyilwa emgwaqeni ey'tratini, siyoyilwa ngisho enkantolo, if needs be, all the way to the Constitutional Court. Fanele size siyofika all the way to the Constitutional Court, to the last court of the Republic of South Africa, we shall do so. So lo mthetho ohlongozwayo uthi uhulumeni nabanini bomhlaba sebengadiliza imizi yethu ngaphandle kokuyofuna igunya enkantolo. Njoba sise Pietermaritzburg High Court namhlanje uthi uhulumeni akasophinde kube khona isidingo sekuye enkantolo, okusho ukuthi fanele abe u-referee and a player. Mayezwe engakuphiwe nje fanele athumele amaphoyisa akudubule akuchithele. Singabiki indawo kungabikho umthetho osivikelayo. Ngamanye amagama uhulumeni noma ama-private landlords bona Ballito Ratepayers and Residents Association yibona abaphusha lo mthetho ukuthi asisuswe sisiwe emgigimbe. Uyabona njengoba sihleli lo mcimbi siwenzelela, it is symbolic ukuthi asinda. Kubazi ukuthi asifundanga, bazonyonyobisa imithetho ngale esingezukwazi ngisho uHayeli Shabameli siye enkantolo ngoba kaloku sekusemthethweni ukuthi sisuswe. Ngakho ke bahlali sesiphucwe konke ukuvikeleka ebesikuthola kwi-Pies Act ka-1998. Abantu abahluphekile sebephucwe ilungelo elithi no elalwelwa Amadiba Crisis Committee, a Constitutional Court, a right to say no. Bazosiphuca nathi ukuthi singakwazi ukuthi asiyindawo. Bazokwenza kube yicala ngisho kubanini bomhlaba ukuthi bangasixoshi. Bazophoqwa nabanini bomhlaba ukuthi babiyele imihlaba yabo. Uma bengayibiyeli kuzoba yicala kuboshwe bona ongciwankulu labaphethe imihlaba yethu. Omasipala bazonyanzeleka ukuthi bayibiyele imihlaba kahulumeni bese bekwenza kube yicala ukuthatha kwethu imihlaba nokuvikela abantu abathatha imihlaba. Sithi-ke namhlanje asithathelele ithuba sixwayise abantu asebeme kahle. Unamabhunu amnyama bahlali. Uyabona labantu abakahulumeni asebenemali, umuntu acabanga ukuthi ngoba seku-right yena yonke into isi-right, akhohlwa ukuthi ngisho iy'hlobo zakhe esendaweni zasemakhaya unokhazini, unezizalwane ehluphekayo, akhohlwa ukuthi njengoba engakwazi nokuzondla engondlizwe lonke, ubeka engcupheni ikusasa labantu abasahlupheka. Lo mthetho uthi umuntu osemakhaya akahlale khona lapho angaphinde ezemadolobheni ngoba kaloku indawo yasemadolobheni sekuyindawo yabantu abamhlophe namabhunu amnyama la senemali. Phansi ngamabhunu amnyama, phansi. Phansi ngabantu abasibukela phansi ngoba sebecebile bona, phansi. Phansi ngohulumeni osicabangelayo, phansi. Phansi ngomuntu osithatha kancane, phansi. Phansi ngohulumeni wamasela, phansi. Phansi ngohulumeni ohlangene ngokuthi ubukele phansi isithunzi sabantu abamnyama, phansi. Manda! Sithi-ke asixwayise abantu asebephumelele. Sixwayise abantu asebekuhulumeni abacabanga ukuthi ngoba seku-right bona nehlobo zabo nemindeni yabo nabangani babo sebe-right ukuthi lelizwe alikakakhululeki. Iningi labantu balelizwe bayahlupheka.
umhlaba awukabuyi. Uma sebesayida namabhunu ADA namabhunu amhlophe sebesayida namabhunu amnyama bedayisa okwalwelwa kanzima oTata Mandela, obaba Oliver Tambo nabanye, sithi kuyinhlamba, kuyichilo ukuthi namhlanje sebebukela ngisho iConstitution usomqingo umthethosisekelo wezwe onikeza the right to housing, the right to dignity, the right to cities. Wonke lamalungelo esinawo uhulumeni we-ANC ne-DA ithi lawo amalungelo awasifanele, sesi-right, bathi bampintshene emadolobheni, bampintshwa abantu abamnyama abahluphekile. Ngakho-ke bahlali, sithi lo mthetho uyichilo, uyihlazo, uyinhlamba emhlabeni wabantu abamnyama. Yingakho sithi sizowuphasela inselelo in the streets and in the courts. Okwenu bahlali ukuthi nizilungiselele ukuvikela wonke amalungelo esawazuza ngaphansi kwentando yeningi. Njengamanje silindele ukuthi nilindele ubuholi mabuthi on your marks, get set, ready. Niwulindele go. Uma ningayithambisa abahlali, ningezi e-ofisini labahlali ukuthi ngiyadilizelwa this and that, ngoba niyobe nivumile la nihleli khona ukuthi niphucwe lokho obekuyihawu lenu. Kusukela namhlanje akekho umhlali wase-South Africa ozothi akaze akezwanga ukuthi lo mthetho ohlongozwayo uthini. Njengamanje uhulumeni uyanyanzeleka, uphoqelekile ukuthi abambe ama-public hearings izwe lonke, ahambele imiphakathi ayolalela izimvo nembono nemicabango yenu ngaphambi kokuthi lo mthetho uphase. So they will be holding public hearings, benza i-consultation, bezwe ukuthi nithini, ukuze mase beyuphasisa lo mthetho bezothi abantu base-South Africa bathi lo mthetho mawuphase. So kuzomele niwukhabe lo mthetho. Ngenyanga ezayo uzoqala kwi-City of Ekurhuleni eGauteng, la bezokwenza khona ama-public hearing. Uyeza KwaZulu-Natal, uyeza e-Eastern Cape, sizonikeza ama-date lapho uyolalelwa khona. Sithi asifuni unakizwa indaba yomthetho yobandlululo ka-1951 yokuthi abantu abahluphekile abaphucwe umhlaba ungakabuyiselwa nokubuyiselwa udaba lomhlaba lingalungisiwe kuthiwa sibuyele back eGibhithe. Kusho lo hulumeni esamvotela, lo hulumeni okuthiwa wentando yeningi. On your marks, get set, ngikushiya ku-ready. Ungangibuzi into eningi mase ngithi go, ngoba asizodlala umasipala wakaDukuza nabelungu bakhona. Sizothi siyiwinile indaba yokungaya emgigimbe kanti sekuvulwa elinye iwindi. Bayibambezele nje ngoba balindele umthetho ozovuna bona ukuthi uphasiswe. Sithi asinda. Uma nenze njalo bahlali, anivikeli isithunzi sabantu abahlala emkhukhwini, nivikela ikusasa lalelizwe, nivikela ngisho isizukulwane esizayo, our future generation. Njoba ngisho nje ukuthi kunomntwana othi ngonyaka ozayo ngiye eThekwini ngiyofuna umsebenzi okanye ngiye esikoleni, kunomntwana othi ngiye eCape Town, ngiye eKapa, ngiye eGqeberha ngiyofuna umsebenzi. Uhulumeni we-Government of National Unity uthi ayikho indawo yeqhaka emadolobheni. Obona nje ngoba sebeqalile basebenzisa nobandlululo leli elibizwa ngezanophobia. Kunabantu bakithi abasetshenziswayo
Oh March and March. Oh Ngizwe Mchunu. Oh Operation Dudula. Bahlali nina niyakwazi ukufunda, you can read between the lines. Nibuke abantu abahola iMarch and March. Nibuke lo tata obizwa ngophakela umthakathi. Uthengelwe unyanyavu lemoto ka 1.3 million. For lo msebenzi awenzayo wokuthi kushaywe kuhlaselwe omakhelwane. Bahlali anizanga la ngephutha. Thina njengombutho wabahlali sisamile ekutheni umuntu ungumuntu ngabantu. Asikudluki kulokho. Sisamile ekutheni unyawo alunampumulo. Nisangizwa bahlali? Sisamile kokusho iBhayibheli ukuthi umthande umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Comrade Raphael Bohegwa nama comrades ohamba nabo ningifikisela ngosizi uma nithi niyajabula ukuthi kanti khona abanthandayo kubahlali base South Africa. Akuwo wonke umuntu wase South Africa onqondo yakhe ayibhadlanga noma imfishane. Akuwo wonke umuntu wase South Africa onenzondo. Akuwo wonke umZulu ogajelwa ikhanda. Akuwo wonke umZulu ophuma phambana nesikhwili. Abahlali baseMjondolo lo mbutho umiselwe ngaphansi kwesisekelo senhlonipho sokwazisa umuntu, sokwazisa impilo. Ngakho ke bahlali sinomthwalo wokuthi sibavikele abafowethu base-Afrika. Ngizonikhumbuza eniwaziyo, asinamahloni ukuthi asihambisani nokushaywa nokuhlukunyezwa komakhelwane kwabantu base-Afrika. Bafana nathi, banegazi lethu, abanye babo sesiganene banabantwana bethu, bawosibali, bawobani kithi. Why sibazwela bahlali singahambisani nabo? Yingoba thina iqiniso siyalazi bahlali. Siyazi ukuthi basuswe yini emazweni abo. Niyazi ukuthi basuswe yini? Abanye babo basuswe abantu bala eSouth Africa, ongcwankulu bala eSouth Africa abahambayo bayomba igolide eDRC, bayontshontsha umnotho waseDRC. Benza ngathi bathumela amasontsha eDRC ukuthi bayoletha ukuthula. La masontsha kube yiwona afika rape abantu besifazane nezingane. Bese bentshontsha lo yamnotho waseDRC bazoyicebisa ngawo la eSouth Africa. ISouth Africa ifana ncimishi neUnited States of America la eAfrica. Aningizwa. IMelika njoba izoba wonke uNkulunkulu basemhlabeni ihlasela wonke amazwe. Nathi la eSouth Africa amazwe ase-Africa siwenze njalo. Sinabantu thina la ezweni abacebile ababenefitayo ngenxa yempi eyenzeka eSudan, eyenzeka kumazwe ase-Sahel. Kunabantu abacebile bacetshiswa imali yegazi yase-DRC. Aningizwa bahlali. Njoba kuthiwa bashayeni khona bahamba ngamuva bayontshontsha umnotho bawulethela. Bayicebise bona not nina. So siyalazi usizi olubhekene neAfrika yonke. Emehlweni omhlaba umuntu wase-Afrika noma ungayithola ukubi uyisiqalekiso kubantu abamhlophe abangathandi ibala elimnyama.
Siyayazi inkinga ebhekene nezwe yase South Africa akusiwo ama-foreigners. Impi esibhekene nayo la eSouth Africa ububha, indlala, sibhekene nokungalingani, inequalities, sibhekene ne-high rate of unemployment, ukungabibikho kwemisebenzi, sibhekene ne-corruption ezinhlaleni zikahulumeni. Niyayibona imadlanga commission, kade nilalele izondo commission, maningi ama-commission. Sibhekene nengwadla yokuntshontshwa kwemali okungahlangene nabantu bangaphandle. The reason why ibhedlela zigcwele njoba o-Eddington no-Baragwana begcwele abantu beshunduka ngamabhentshi ngaphambi kokuthi bethole usizo, it is not because of foreigners. It is because of ukukhathwa kwemali efanele iye kwi-social expenditure okubizwa phecelezi nge-austerity measures. Imali engaba iya ka-education, iya ka-health, iya ka-social welfare, ithuthukisa lelizwe, bayayintshontsha. There is corruption, there is mismanagement of funds. Bese bengaqashwa odokotela, bengaqashwa onesi, bese kuthiwa the reason why ibhedlela igcwele ingoba kugcwele abantu bokufika. Cha, odokotela bayatoyiza every day, bagcwele odokotela. We have enough doctors, we have enough nurses, we have enough teachers abangaqashiwe. Why bengaqashiwe? Ngoba i-budget iyakhathwa, iyancishiswa, efanele ngabe isiza abantu, iqasha othisha, iqasha odokotela, iqasha onesi. Ngaphekwa corruption, bese kuba khona ukungaphathi kahle, phecelezi i-mismanagement of funds, kwenza lelizwe lihlupheke. Na ukuze ningayiboni lezi zinto bahlali, fanele intukuthelo yethu siyibhekise kubantu aba-vulnerable, ababuthaka, abahlupheke njengathi. Mangikhuluma ngongxiwankulu, angikhulumi ngongxiwankulu base-South Africa kuphela. Ngisho ungaye Uganda, uye Rwanda, uzobafica ongxiwankulu. Yingakho sithi abantu abahluphekile i-Afrika yonke nasemhlabeni, they must unite against imperialism, against capitalism. Phansi capitalism, phansi. Phansi imperialism, phansi. The reason why kunezimpi emhlabeni yingoba onkulunkulu basemhlabeni, i-capitalism ne-imperialism ilawula lelizwe. Izimpi ziyaphakwa, zidalwa ngamabomu ukuze ngalesikhathi belwa bodwa abantu base-DRC, ifika i-America intshontshe igolide, ifika i-South Africa ongxiwankulu bakhona bayontshontsha umnotho wakhona. Yingakho kunempi ekhona e-Iran edalwa ukuze kube ngathi kune-civil war, balwa bodwa abantu. Kanti siyawazi amaqhinga ongxiwankulu, bafike banikhathe nodwa, kuba ngathi ngixabene nodwa, kanti ithuba la bedla khona besizakala, beprofitha ngosizi nezimpi. Nisangizwa bahlali? Ngakho-ke siyamemezela-ke bahlali ukuthi umuntu olwa nabantu bangaphandle, our neighbors, abantu abamnyama abafana nabo, ngoba esaba iqhwaga lezi ezimhlophe, esaba ezinye izizwe ezingafani naye, uyigwala, iqiniso alikho kuye, akanalo iqiniso. Uma kuliwa nabantu bangaphandle, abamhlophe bayekelwayo. Ngoba njengoba belwa nabantu bangaphandle, siyazi thina abahlali sizonihlebela ngoba nazi. Uma uwumZulu ujabuliswa ukuthi kushawa abantu bangaphandle, iyeza igame yakho. Uma umpedi uyishangane umXhosa, ujabuliswa ukuthi kushawa abantu bangaphandle, bayeza ongizwe nakuwe. La ku Victoria Street unembali esiyitshalile. We have planted a seed. Ukholiswa Magaca. Wathi xenophobia not la.
wayimisa iMarch and March, wamisa uPhakela uMthakathi wathi not here, wathi nami ngumholi la angikazwe ngixelwe ngale march obani labathi bazoklina la sikhona siyabaholi la. Kunentokazi etrendayo abanye abayazi bayazela ku TikTok, mhlambe yithuba lokuthi nimbone. Kunentokazi ethe kuMarch and March yithina abaholi bala eVictoria asikaze sixelelwe nganto senizosiklina nje. Woza ngaphambili intokazi. Noma intombi zase Eastern Cape ziyakwazi ukushikila ngoba la kwaZulu intombi ziyashikila. Lokhu okuye kwamelwa uMagaxa ubemele lokhu esikholelwa kukho. Akekho umuntu washaywa phambi kwethu singasho lutho. Umholi noma usiya umholi unembeza wakho uthini? Ngoba bahlali sesibonile thina ukuthi akushaywa abantu bangaphandle abangenamaphepha. Ushaywa noma usunephepha. Uyichaza iphepha lethu usubethiwe. Awushaywa ngoba uwangaphandle. Kade kushaywa abantu baseNimpompo ngenxa yokuthi umuntu akakhuluma ilanguage yakho kufanele ashaywe. Uma sivuma leyo bahlali, who's going to be the next? Ubani ozolandela masesiqedile ngamashangana? Khona isikhuluma esike sakhuluma sathi awuzugcina nje ngokuthi kuwelele pheko umthamvuni. Uthe la kwaZulu kuzoya nokuthi ukuphesheka kothukela noma unganeno na. La iyakhona uma kuthi asiyinqanti. Bahlali asihambisani nobugebengu. Masithi asihambisani nezenophobia, asisho ukuthi sihambisane nama-drugs nobugebengu. Asibe clear asihambisani nobugebengu noma bahlobo lini noma ngabe benziwa ubani. Crime is crime, whether it is committed by migrant community or is committed by South African. Crime is a crime and it must be dealt with by the law. Ukhona umthetho wokuthi kugibele. Uma uhulumeni ededela March and March no Operation Dudula, akathathe amabheji awanikeza amaphoyisa awanikeza oDudula amaphoyisa ahlale phansi. Ayogqoka amaroko kaloku ngoba wona awumama. Uma umsebenzi wamaphoyisa awusekho, uhulumeni akamemezele ukuthi we no longer have South African police services. All we have is Operation Dudula and March and March. They must declare their failure to deal with the crime. So indaba yobugebengu bahlali must be dealt with in accordance with the South African Police Service Act. Ukhona umthetho olawula ubugebengu nokusebenza kwamaphoyisa. Asiwazi umthetho omusha onikeza uMarch and March ukuthi ahambe eshaya abantu noma ibaphi. Kunenye into efanele nibheke bahlali. Njoba kuthiwa sishaya abantu la ngaphakathi, amabhoda ayavuza, they allowed abantu ukuthi bangene kumabhoda bese bethi asizobabetha la. Why bengavinjwa kumabhoda? Kutheni le energy anayo uMarch and March singahlangani sonke siye kaHome Affairs, siye kwaDefence Force, siye kumabhoda kuyovalwa imingcele evuzayo? Bahlali angizwe. Awukwazi ukumopha ulwandle. Angikakasho ukuthi hamba mina wepolice. Bahlali awukwazi ukuvula umpompi uqhubeleke umophe uyisidena. Kaloku uvala umpompi uqala bese uyamopha ke kuzokoma. Awukwazi ukuvula amabhoda abantu bangene bese uzobabetha la ngaphakathi ungabazimbi la bengena khona.
ngoba bangenisa kube lawful bangene bese kuthiwa sibabethe emasebela ngaphakathi bangabethwa ikona kuthiwa babethwe yithini ngakho ke imijondolo ama-hostel must be the places of safety and dignity asibakhusele sibavikele and tell the nation ukuthi we know our enemy yilabo abavuzisa amabhoda abawavulayo our enemy yilaba abantshontsha imali yabakhokha intela our enemy izitha zethu yilaba bangayakhi imisebenzi yilaba abakhatha ama-budget expenditure izitha zethu yilezi ezisibeka endlaleni ngakho-ke ngibiza uMagaca la abahlali ngoba akwenzile kuwubuqhawe ebahlalini wena uthola ukusatshiswa noma ngabe nganhloboni siyafisa ukuthi abahlali basukume babavikele abantu bokuhamba bayanakekelwa bayavikelwa banikezwa uthando banikezwa umdoko banikezwa amahewu abantu bokuhamba ogogo basikhulisa kanjalo thi angazi uba losekshintshile lokho umuntu wokuhamba uyanakekelwa ugayelwa amahewu unikezwa amanzi uqinisekiswe ukuthi uphephile uma simzwile umholi weCongolese Solidarity Campaign uthi asizile la eSouth Africa ngoba kumnandi sithanda uthi silekeleleni bahlali sibuyele emazweni ethu nobody wants to live in a foreign country bahlali wonke umuntu ufuna ukuyofihlelwa la kulele khona amathambo omkhulu bakhe akekho umuntu ofuna ukuyofela emazweni ngakho-ke bayafuna ukubuyela emazweni abo esingakhulumi omasha bangakhulumi inkinga ebhekene namazwe abo umyalezo wethu uthi ongizwe abasebenzise le energy abanayo benomasha ukuyolekelela ukuletha ukuthula nozinzo eDRC eSouth Sudan eIran ePalestine nginethemba ukuthi bazoya ngoba sebekwazile ukusuka kwaZulu baya kuGompo bayothi abantu base-Eastern Cape anihlelekanga niyazi into yenu yashayelwa izandla leyo nto baba ama-hero from kwaZulu bayoxela amampondo ukuthi mayethiyele amaXhosa ngomhlaba wawo angathi awakwazi ukuzikhulumela nokuyilwela ishayeleni ihlombe leyo nto ngelinye ilanga izakini asikho isizwe kufanele sihlele esinye isizwe ukuthi kufanele senze njani ngezwe laso ngizophinda asikho isizwe esikhulu nesinye efanele sitshele esinye isizwe ukuthi kufanele senze njani manje ishayela ihlombe leyo hayi nizoyibona indaba ngoba benza ngathi aniboni ninurongo laphana asilindelanga ukuthi kube nenkosi yaseNigeria phaa kwathina kodwa kufanele siholwe abantu base-Eastern Cape but not here hayi kuze kusuke abantu ngala leyo nto isuggest ukuthi khona wrong ngani ngani asilungiseni uMagaca uzizwa njani ngalo wamicimbi lona kade sikubona u-interviewer i-SABC ngo kade sikubona utrenda uzizwa njani lo msebenzi omkhulu owenzile ukuvikela abantu bangaphandle amandla bahlali mina ngihlala iqina ngizizwa ngihappy ngoba ngiyaphila ngiyasho akekho umuntu oyongithinta wakuba ngakubamba ndakubeka laphansi ndakugxoba ngenyawo ufile ngawatshela amaphoyisa kwametro ngosuku lokuqala lesibili
ngathi ngicela sele zidodele ezingithukayo singithuka ngomazi ngithuka ngabo konke zithi ngidlala namakwelekwele ngikhomdi namakwelekwele phambi kobuso bami ngingaze ngibambe oyedwa ngimbulale phambi kweni maphoyisa ngiyahlonipha ngale nto engigqokile amaphoyisa kwametro abaxosha-ke labo bahamba kade ngibamisile kwaBhethi ngathi akukho muntu ozodlula la ngoba ngifuna ukwazi ukuthi ubani olithumelile uma kunekhampeni la masipala yasitshela and ngangibona ukuthi yimpilo yakho because ngangibona imishanyelo neyamareki kukhishiwe amakhadi kusho kuzolima oplastic abamnyama balindele ukuthi asibaleke kusale kuthatha izinto zethu esiyidayisayo hayi ngoba kuthiwa kuzoklina umgaqo ngolile cha kwenzela ukuthi sibaleke kuthatha izinto zethu ezidayisayo zifakwe la namanje bakwenzile lokho bakwazile ukungena edamshi efletini bathatha imali bathatha amanapeni bayongena kuPrince Edward esikoleni samaSulumane nalapho thungela khona babulala yonke imishini kodwa bathi baklina umgaqo ubaba lo engaqala lakhuluma naye uofficial kwamasipala kade ANC seyiMK ufika uzongikhombisa nje into njengayinandaba nayo ngikhombisa into nje ecishe ifane nale kodwa ikhombisa ukuthi ye-official bese ngamtshela ukuthi baba mina nge-permit uyalazi tafula lapha akunandaba nonsense ongikhombisayo uhola abantu ukuthi bazoshayela noma bazobhala iy'tolo bazobhala amabhizinisi ethu wenza ngathi ukwazi wena kade uthatha iy'mali ebantwini bokufika namhlanje usuhola imashini ngathi ngoba yini baba ngoba yini fokokwambala angithuka-ke amantombazana ngadozana akho nto yedwa engimesabayo njalo bengimhlonipha nje bengisalihlonipha ukuthi ngikhulume nomphathi wenu kodwa uma ngabe sekuthiwa kuyaliwa oyedwa wabo ngizombulala la phambili kungabi nabazalutho futhi bahamba-ke bakwenza bangishiya babuya ngolesibini uma bebuya ngolesibini intombazane iyashawuta ngimile etafuleni wami usisi wami usawuthatha isikhwama mina hamba ngisalindile isikhwama sami asikwazi ukuphuma esitolweni usise kanginenayo khona abantu base-Eastern Cape abangithukayo bathi nje hayi ipondo asijalongo thina emapondweni ngathi hey ngazongihlekisa mina ngiyazazi mina ngilona ipondo ngilihlubi ngilingelengele ngiyazazi ukuthi ngafika kanjani e-Eastern Cape khona bangazazi ukuthi baya kanjani e-Eastern Cape bahamba ngeziphi zikashaka bayobhalansa ngisho imonteleku njengoba kunonsizwa laphayana kushaka kwathi kusensizwa laphayana hamba yekokhokho bakho uyobuza imvelaphi yakho kungenzeka ukuthi iForel uthi wena umzulu ngathi lalela ngitshele babuza ukuthi uvelaphi ngoba obhuti bakho labayana wena ushaka ngamdwebela isithombe wasethi sisi ngiyaxolisa azi bengazi ukuthi nomnando ngicela ukuxolisa abantu angisazi ukukhuluma ngiyahamba ngathi thank you very much shayishwa sakungena etaxini uhambe manje sigade bahlali singathi celebrate izinto ezizosixaka kusasa ukushoda kolwazi amangisi kade ayibona lento ukuthi an empty tin makes a lot of noise ithini elingananto liba ngumsindo so balekile ukuthi siwazi umlando mina ngiyadabuka abahlali ngoba masicabanga ukuthi kuhle ukushawa kwabantu fanele sazi ukuthi kuseduze nathi washo umuntu we-MK ngabo we-Marsh and Marsh esho kwi-spokesperson samaphoyisa la KwaZulu Natal sathi ikwerekwere wena umuntu nje ongakwazi ukukhuluma izulu ikwerekwere uyayivake ngoku sisengxakini nesikolo siyafuneka ngakumbi kulabantu abathetha gqithi yo so bahlali kubalulekile ukuthi siyikhulume le thina njengabahlali umuntu siyamhlonipha ngoba uwakhiwe ngomvuziselo kaNkulunkulu. Man has been created in the image of God. Bonke umuntu lana or not la elsewhere umuntu ungumuntu
ungumuntu ngabantu. Mawungamazi omunye umuntu awunali kusasa. Ngakho kubalekile ukuthi sibahloniphe abanye abantu. Ningizwe kahle bahlali, hayi igebengu, hayi ama-drug lords. Sinabo nabantu abakhuluma izulu abadayisa insangu nama-drugs. Sishonini ukuthi abahambe bona. Bala emva kwendlu, abantwana bethu bathenga kubo. Bona laba bakhuluma izulu. Sishonini ukuthi abahambe. Kufanele silikhulume iqiniso ngelinye ilanga. Asilwisane nodlame olubhekise emphefumulweni. Not only ama-migrant communities, but also umphakathi obizwa ngama-LGBTQI+ communities. Ngoba sithi kalokhu umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, fanele simhloniphe, sivelwishe impilo yomuntu. So kumsebenzi wethu ke bahlali, izwe lonke la sikhona kuyo yonke imiphakathi, ukuthi masilwele ukuthula, masilwele ubunye. Akufanele size sibe semakomitini ukuze silungisane, sikhorethane. Asilwele ubunye, i-unity. Asibavikele abantu ababhekene nodlame, abantu besifazane nezingane, abantu abadala ababhekene nendluzula yodlame lemindeni ebizwa nge-GBV and femicide. Kumsebenzi wethu siyazi ukuthi nalaphakathi kwethu khona amadoda abetha abantu besifazane. Asihambisani nodlame. Kona ngeke sikhuze ukuthi ushaya abantu bokuhamba ubusashaya ngisho umuntu wasekhaya ungamazi nokuthi usize bani. Sifisa kube nokuthula bahlali. Niyithemba lesizwe, niyithemba lomhlaba. Sithike namhlanje nina niwusawoti wezwe. Ningabukeka nibancane namhlanje ngoba niyasatshiswa. Kodwa akukho zokuzuza ngokushaya abantu bangaphandle. Noma bengahamba lo msebenzi ngeke uthole. Noma bengahamba le ndlala ngeke iphele. Noma bengahamba ngeke uhulumeni aye kumtshotha imali. Noma bengahamba akusho ukuthi uzophila kangcono. Ngakho ke asibhekise umdlandla wethu la kufanele siubhekise khona. Abantu abaqhathayo osopolitiki, le ndaba ivuka kakhulu masekiwa okhethweni. Lizothi lingadlula ukhetho ubone bona futhi sebebrashana. Kodwa kungabi bikho umuntu ozohlukumezeka ngesandla sabahlali semtshondolo. Uma unesibindi sokushaya abanye abantu awusiyi umhlali, awufundisekile. Thina olethu usiko liyaphikisana nodlame nokushaywa kwabantu. Ngakho ke sithi yibani yisiphephelo sokuphephela abantu ababuthaka aba-vulnerable. Those are migrants. Those are women and children. Those are LGBTQI+ communities. Njengombutho siyezwelana nabo bonke abantu ababhekene nendlizula yobunqowankulu i-capitalism. Siyezwelana nabahlali base-Palestine. Phambili Palestine, phambili. Phansi apartheid Israel, phansi. Phansi imperialist United States, phansi. Phansi ngabantu abadala udlame, phansi. Phansi ngezimpi, phansi. Phansi ngabantu abadala izimpi, phansi. Phansi imperialism, phansi. Phansi capitalism, phansi. Phambili socialism, phambili. Manda. Sengiqedile bahlali. Lo mthetho esibhekene nawo uyihlazo, uyichilo, uyinhlamba esizweni esimnyama kulesi sikhathi samanje. Ngakho ke sizolwisana nawo emgwaqeni nasezinkantolo. Umyalezo wanamhlanje bahlali uthi abahlali abakhululekile. Sithi usuku lenkululeko alukho namhlanje. There is no freedom for the poor and the working class. Asikhululekile. Kuze kube
kukhululeka abahlali basemjondolo, kuze kube kukhululeka abahlali ezilalini emakhaya abangazitholi izinkonzo nama-services, kuze kube kukhululeka abahlali basemaplazini, kuze kube kukhululeka abahlali basemahostela, kuze kube kukhululeka abahlali abakhishwe enyumbazana kule ntando yeningi. Asiqinise umzabalazo wethu uqine kakhulu kunakuqala, sivikele konke esikuzuzile nokuzuzwe yizwe okuyintando yeningi, sivikele umthethosisekelo wezwe okhuthaza amalungelo. Sithi-ke namhlanje usuku lokuzila, sithi akusile usuku lokujabula nokugubha, sithi izwe umhlaba nohulumeni fanele wazi ukuthi asinaso isizathu sokugubha nokucelebrate. Sithi phansi nge-freedom e-fake phansi. Down fake freedom, down. Phansi ngenkululeko engasile iqiniso phansi.